Pimpdlozi. This is where we say Makosi on dial. A very good morning. How's it? Yeah, Right, let me just confirm which is your mic. Yeah, this is the right one. I was just actually previewing what we're going to be talking about. I think it's very interesting. We'll have so many questions about this. You can just say hi to the people and tell us what is the meeting about. Okay, and VUMA FM UKUBALULEKA KOKUBIKWA KOMUZI SekuPhimbdlozi on dial with myself and Ubhuti Magini wakamgenge. Namhla sizokhuluma ngokubaluleka kokubikwa komuzi nokuvula Ubhuti Magini. Okay, all right, great, man. Yes, my brother. I think it's a very important conversation, if I'm not mistaken, because I don't think we did that. Goda emakaya science. I don't know if it's relevant to do it. Is it yes, relevant? It is relevant. It is. So that is why Sizo brought Nishan to say in 19 abanutene uwonja umuzi ubikwayo. Okay. We understand because if utene emakhaya ubikiwe and then eThekwini ubikwango, so that's why sithi aske sizoxexisa ukuthi ke ukubaluleka kokubikwa komuzi kusoqonda ukuthini. Kahle athi sikhuluma ngokubaluleka kokubikwa komuzi incese bhuti wami soshana ngezizulu. Okay. Yeah. So mina ngafunde Michael House. Eh, because I'm for mina ke ashare lapho. So ke mesikhuluma ngokubona komuzi siqonda ukuthi ke indoda yomuzi noma umnikazi womuzi usuke ezobika umuzi kokhokho abanikazi bawo. Because thina ikhale thubabothu sifundise wathi ke umuzi awakhena sekhele wona thina isiphila kona sonke simndeni akusiwo wakhe kamkhulu wakhe okukhokho wethu. So ke whenever ezonza umsebenzi ozobe ubika ngawo umuzi suke engabikeli izinto imoya ethize ke eseceleni kepha usubikela ini okhokho. So basically if sithi ke sibika umuzi sibika umuzi kwabanikazi bawo ukuthi kube njani bhuti wami bawuvikele. Okay. All right, cool. So you can also be part of this conversation. Our WhatsApp lines were not working, but quickly, WhatsApp's here 7. So you can be able to send your voice messages, or throw in your 2 cents with 0659337172. You can also be able to give us a call on 086 1010 300. We're also live with our social media accounts. We're taking videos. You can be able to follow us at VUMA FM. That's Twitter, Instagram, and as well as Facebook. As we get into this conversation, I think I also have a few questions around this. For example, if ubiga umuzi, yes, what do you do? What is required? Okay, if it's big umuzi la noma ubika umuzi so usebenzisa imiziphi inhlobo zezilwane, but before uzubika umuzi fanele lo muzi wakho uqale ungenise abantu abadala. Because awukwazi ukubika umuzi emzini noma endlini engena abantu abadala indle sithi ayinamsamo. We understand, because if ubika umuzi indle engenamsamo qona ukuthi ke usukwenza iphathi wenzela abantu nje noma wenzela imoya. So kubaleka kakhulu ke fanele uqale ukungisa abantu abadala kwakho lapho ubethela umuzi wakho and then usuyawubika kumuzi uthubikwa ngani ubika ngesilwane. Mina I strongly believe myself ukuthi ke fanele kube isilwane sama ngezinyawo ezu4. It can either be izimbuzi noma kube inkomo. Because the ngamakhehla omkhokho bakho nomkhulu bakho benzele nje izinkukhu kuphethe uzobika umuzi kodwa umuzi othenge ngeimali enkulu. All right, cool. So I mentioned ukuthi nomuzi emakhaya nasedrobheni ungakwazi ukubika imizi u2. Yes, ungakwazi ukubika imizi u2 ngabe nemizi u10 bhuti wami ubike yonke lemizi yakho leyo. Okunye futhi uqonda ukuthi ke umuzi othene onjani umuzi obikwayo. Ungawubika umuzi othengile wena noma ungawubika umuzi owakhiwe. Oqothi ke ungahamba uyothenga umuzi noma yiphi sabhabho ungathenga kuyona noma yiphi township ungathenga kuyona and then umuzi lo ungafana big and then futhi nalo muzi okade uvela ukhona ekhaya noma usuyakha futhi ekhaya kufanele ubikwe lo muzi loyo. What are some of the disadvantages okungawubika umuzi? Ongawubika umuzi idlozi ngezile urecognize lo muzi wakho khehla lami. Kube fana ukuthi nje usahlala kumuzi wakho uhlala kona kudala oqothi ke bazi baphinde futhi banjani ke bakuvikele. Yabona, because even nangasemaphupho la uthothi idlozi kumele ifike emaphuphweni kweni kuvezela umuzi wakhe inisa umuzi omdala oqothi ke lo hlala kona manje nje ungawubikanga they don't recognize it. Uthi kuyini manje kade ku4 ukudala manje sekubhikazi mase kuyini double story whatsoever but basaveza kuumuzi omdala oqonthi ke awukazi ubike lo muzi lo uhlala kona njengamanje they don't recognize it. So kubalekile ukubika umuzi edlozini ukuze bezofika bevakashele bawuvikele futhi umuzi wakho okuumuzi wabo khehla lami. Join us right now 0659337172. Yo, gives a man like us.
But guys, so obviously you've had a couple of months on the radio. How's it been so far? Hello?